utrende kupostweke ngalokho okuhle okwenzile kodwa hayi wahamba emhlabeni hayi uyatrenda okama profile kusuke kuwena yonke indawo angazi abanye bazizwa nje mhlawumbe bayakujabulela kodwa mina njengozimiphi ngakujabulela ukubungazwa ngisaphila usaphila noma bekuthiwa umndeni uyazi kwesinye isikhathi umndeni uyayubonge kakhulu usuhambile emhlabeni kodwa kwesinye isikhathi ngiyaye ngikhalele mina njengozimiphi ngiyabeka nje mina Zimiphi ukuthi sengathi ngelinye ilanga ngathi mangenza into enhle kuthiwa siyabonga ndaba ezitha inkosi kubusise inkosi kwandisele wenze kahle la noma bekuthiwa ubaba noma kuthiwa umama athi mntanami lokho okwenzile namhlanje sengathi inkosi ngakubusisa ngiyabonga kunokuthi umuntu agibele lapha stage ngoba sekukhona beindaba nkosami esezosho ukuthi uZimiphi ubeyingane enhle kanjani la ekhaya ubona nje besingalala isingadlile kodwa mina aza angitshele mina lasi ukuthi mntanami ngiyabonga ukuthi uyilambu lokukhanya phakathi kwaleli khaya kodwa eboxini sengimile ngiphenduka ilambu nkosami angazi ukuthi singakwenza kanjani kubantu bonke